uJesu Kristu uyinkosi. Ngibingelele bazalwane, esikhuleke. Baba, siyabonga nantambama egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Sibonga umusa wakho osomangalisayo, uthando lwakho nesihawu sakho esime kuze kube phakade phezu kwempilo zethu. Sibonga ukunakekelwa nokugcinwa, sibonga ukuhlengwa, sibonga umusa nothando, sibonga ukuvuka, sibonga ukudla nokukwembatha, sibonga konke Nkosi osiphe khona namuhla. Siyabonga, udumo sikunika lona. Sizofunda izwi lakho-ke Nkosi, namanje sicela ukhulume ngalo ey'mpilweni zethu. Silangazelela ukuzwa wena ukhulumisana ney'mpilo zethu. Sifisa ukubona ubuso bakho. Sifisa ukuthi uma isidlula le mpilo esiphilayo manje, size kuwe sizophumula. Ingalokho Nkosi, imiphefumulo yethu ifuna wena. Ingalokho Nkosi, iy'nhliziyo zethu zilangazelela ubuhle bothando lwakho. Hlala nathi-ke Nkosi kulo mzuzu, khuluma nathi ney'mpilo zethu njengesithembiso sinike sona ukuthi uma kuhlangene ababili noma bebathathu ngegama lakho bakhona. Iba khona-ke ngoJesu Kristu oyinkosi. Jesu Kristu uyinkosi. Amen. Ngiyabingelela-ke bancele egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Ngixolise kakhulu ukuthi ngoLwesine oludlulile asikwazanga ukuhlangana kule ngosi ngenxa yokuthi sasine-pastors seminar, so sasixakekile kakhulu. Ngiyaxolisa kakhulu, ningithethelele. Ngiyazi ukuthi abanye babengazi nanokuthi mhlawumbe kune-pastor seminar, bamangala nje inkonzo ingangeni. Ngangixakekile kakhulu, ngiyaxolisa. Namhlanje-ke bazalwane, sizofunda incwadi yesililo chapter 3, sizofunda nje siqale kuvesi 21. Isililo chapter 3, siqale kuvesi 21. Lamentations chapter 3 from verse 21. Sifundeni-ke. Kepha yilokhu engiyakukubuyisela enhlizweni yami, ngalokho nginethemba, ngumusa kaJehova ukuthi asiqediwe, ngokuba ububele bakhe abupheli, busha ekuseni njalo. Ukuthembeka kwakho kukhulu, ukuthembeka kwakho kukhulu. uJehova uyisabelo sami, usho umphefumulo wami. Ngakho ngiyakwethemba kuye. uJehova muhle kwabamethembayo, kumphefumulo omfunayo. Amen. Izwi lakho uNkulunkulu wethu ukhuluma ngalo. Siyabonga ngoJesu Kristu ophilayo. Amen. Ngiyafisa-ke bazalwane, sifunde nje sonke lesi isahluko sithi ukuhlupheka nosizi. Sisifunde nje sonke. Khona uzothola zonke ama-verses anakho okuzokhulumisana nempilo yakho. Kimina-ke kufike lelizwi, bengikhulekela namhlanje ukuthi-ke sikhulume ngendaba ekwi-New Testament. Hhayi-ke ngabuyiselwa-ke ku-Old Testament la isihloko engasipha lo mkhuleko wethu singathi ukwethemba isihawu sikaJehova. Ukwethemba isihawu sikaJehova, noma-ke umusa wakhe, noma nje kuthiwa yini, isihe sikaJehova, noma-ke ububele bukaJehova. Bazalwane, ithi-ke le ndaba, umusa wakhe musha, uba musha every day. Ububele bakhe abupheli, busha ekuseni njalo. Uyazi ukuthi sike silale
Kwesinye isikhathi ulala ugula kakhulu, ungabi nalo ithemba lokuthi kuzosa uphila. Kodwa kuse uphila, noma ngabe usenazo iy'nhlungu, kodwa ububele kaNkulunkulu bukwenza ukuthi ulibone elinye ilanga. Kuye kwenzeka izimo uy'tshele ukuthi hhayi, unyaka lo ngeke uphele ngikhona ngendlela engixakeke ngayo. Kodwa unyaka uphele ukhona ngobubele bukaNkulunkulu wethu, ngesihe sakhe. Kubiza nje ukuthi uthobise inhliziyo yakho uyithobisele kuNkulunkulu. Umfune uJehova esenokutholwa, ulazise igama lakhe, ulalele imiyalo yakhe, funda izwi lakhe likuqondise endleleni, ukuze ubone lo musa wansuku zonke. Ngeke ngimangale bazalwane ukubheka ukuthi uma uwumntwana kaNkulunkulu awucomplain-i zonke iy'nsuku. Awubi nakho ukuthi eyi nanamhlanje-ke lizoshona ngingazi ukuthi ngizodlani. Hhayi nanamhlanje-ke kuzoba ukuthi nokuthi. Hhayi nakusasa kuzobe kusafana. Ngoba sinokuqonda bazalwane ukuthi ingomuso likhathalele kungolalo. Futhi sinokuqonda ukuthi uNkulunkulu usiphe ukuba siphile namhlanje. So ikusasa silazi. Sinokuqonda bazalwane ukuthi okwenzeke namhlanje kungenzeka kungenzeki kusasa. Konke kungokwentando kaNkulunkulu, konke kungokweplani, icebo likaNkulunkulu. Thina awethu amacebo uma engahlangene, engafikile, engaxhumile kuyi-master plan, i-plan kaNkulunkulu, ayahluleka. Kodwa ngobubele bakhe uthi uyaqinisa, uyawaphumelelisa amasu ethu. Kuwumusa wakhe ukuthi aphumelelise amasu. Kuwumusa wakhe ukuthi sithi sithe sizovuka siye endaweni ethize, sivuke ngempela asivuse, ngoba isihawu sakhe siphakade. Isihawu sakhe ngike ngamangala enkonzweni yangesonto. Ngisazi noma ingesonto noma ingomgqibelo. Inkonzo, kodwa lezi y'nkonzo ze-weekend esisuka kuyona. Kukhulunywe ngomehluko phakathi komusa nesihawu. Angikaze ngikunake, bengingakaze ngikunake, bengikuthatha ngokuthi kuyinto efanayo. Umusa kaNkulunkulu, isihawu sikaNkulunkulu. Kodwa uma sekuchazwa, ngabona ukuthi hhayi kuhlukile ngempela. Umusa siyawenzelwa, umusa noma ubani angakwenzela umusa, noma ubani. Kodwa isihawu sikaNkulunkulu silokhu esingakudizevi ngempela. Siyilokhu thina okungasifanele ngempela. Awubheke nje uthi wonile kakhulu. Avele acabange okukhulu uNkulunkulu ngawe. Alethe indodana yakhe izofela izono zakho. Awucabange uthi wonile kakhulu kakhulu. uNkulunkulu akubonisa izinto ey'nkulu, iy'mfihlakalo ey'nkulu ezikhombisa umusa wakhe. Kuyisihawu lokho. Into esingakazi sayifanele. Ingalokho nje kufanele ukuthi simesabe uNkulunkulu. Ngoba umuntu ohlala ekucabangela into ongayicabanganga, into ongakaze uyicabanga, into ongeke uze uyicabangele yona. Uyabona ukuthi umuntu lowo ophethe impilo yakho. Bekufanele simesabe uNkulunkulu. Ngoba mhla wa-withdraw-a isihawu sakhe phezu kwey'mpilo zethu, akekho one-confidence ongasho ukuthi ngingama ngaphandle kwesihawu sikaNkulunkulu. Kodwa-ke manje bazalwane sidinga ukuthi sisiphathe kahle lesi sihawu sikaNkulunkulu, ngoba akusho ukuthi sisehlane, sisemseni kaNkulunkulu, usenzele isihawu usuku nosuku. Uzwe abakhulile enkosini bethi ngiyasindiswa usuku nosuku, ngoba usuku nosuku uNkulunkulu uyakukhombisa ukuthi usucishe wawa la, akubambe ngesandla, usucishe washona la, akubambe ngesandla. Isihawu sakhe esimile kuze kube phakade. Lithi-ke la ububele bakhe busha usuku nosuku. Iqiniso-ke leli bazalwane,
esingeke saliphika. Engikuthandile-ke ngale ndaba ngisayifunda, ngibonile ukuthi kubiza ukuthi wena themba, wena nikela ukuphila kwakho uNkulunkulu, umethembe ezimeni zonke. Ngike ngabheka nje enhliziyweni yami, ngibheka uhambo lwabantwana bakwa-Israyeli besuka eGibhithe. Sebebhekene-ke manje nolwandle olubovu. Maningi ama-challenges ababhekana nawo endleleni, kodwa babevele bebheka uMose, bebheka u-Aaron, bese bona o-Aaron bebheka uNkulunkulu, ebese esho ukuthi akwenziwe njani. So uma befika olwandle olubovu, nanti ulwandle akukho okuyiphoso olwandle ngoba luzokuthatha. Nawo amaGibhithe, impi yamaGibhithe ngemuva. uNkulunkulu ohamba nabo, if uhamba noNkulunkulu, uyavula ulwandle olubovu lwey'nkinga zakho, seluthi luyakwemboza, avule uNkulunkulu uhambe emhlabathini owomile ngenxa nje yesihawu sakhe, ngenxa nje yobubele bakhe. Awubheke umpostoli uPhawuli esawuSawuli, awubheke inkambo yakhe esezingela amakholwa. uNkulunkulu akasho ukuthi akawiswe ihashe aphuke asale endleleni afe, wayengakwenza lokho. Kodwa isihawu sakhe simhlenga uze uyofika eDamaseko. Uma efika eDamaseko kuqhamuka unyazi olungazange lumenze lutho, unyazi olwamuyisa nje ehashini. Maqede wabona inkazimulo, yamvala amehlo, ukuze uNkulunkulu amsebenzise amthume. So bazalwane, ake sibambelele kulesi sihawu sikaNkulunkulu, singaphambuki. Ngoba uma ngabe ucabanga, uma ngabe ungafunda uphindele emuva, ufunde encwadini ka-Exodus, ufunde nje incwadi ka-Exodus ku-28 lapha ekuqaleni. uNkulunkulu ukhuluma ngendaba yokuthi uma ulalela izwi lakhe, wenza imiyalo yakhe, uzokuvuza ngalezi zinto ey'landelayo, uzokubusisa ekungeneni, akubusise ekuphumeni, kuyaqhubeka kusho izibusiso neziqalekiso uma ungazange walalela. Nalapha-ke uNkulunkulu ufuna sisinake isihawu sakhe bese sethembeka, sihlale siqinile ekuthembeni yena. Uma sizothemba kuJehova, lithi izwi uthemba kuJehova ngayo yonke inhliziyo yakho. Uma sizothemba kuJehova, isihawu sakhe sisha every day. Usuku nosuku sizobona izinto ezinhle zenzeka empilweni zethu. Thina-ke singabantu sisenyameni, inkinga yethu siyakala izinto. Kukhona ukuthi uNkulunkulu athi ekwenzele okukhulu wena ubona ungathi kuncane. Akuncane, bengingadlula nje la, uqhuzulwe yitshe lingakukhiphi uzipho, uthi hawu bengiyeke vele luphume uzipho oluncane lelitshe. Noma mhlambe ulinyazwe, ulimale emotweni, ungaphuki, uhuzuke, bese uthi hhayi ingozi ibingeyimbi. Kanti uNkulunkulu uye wakubiyela. Eyi, uma ngikhuluma ngendaba yemoto, ngike ngaphuma mina imoto amasondo ebheke phezulu. uNkulunkulu wangikhipha lapho. So isihawu sakhe kwakuyisihawu sakhe esasisebenza lapho, ngoba ngangingakholwa uye ngendlela engikholwa ngayo njengamanje. Ngangikholwa bazalwane, ngangasindisiwe. Ngangingakuzweli ukusindiswa enhliziyweni yami. Ngangingenakho nje ukuthi ngisindisiwe. Ngangikholwa nje lento yokuthi ngiyasonta. Kodwa isihawu sakhe safinyelela lapho, imoto ibheke phezulu, kusele indawo encane ukuthi iwele weni. Wangikhipha uJehova, isihawu sakhe simi kuze kube phakade. So kunezinto esiy'kalayo, thina siyakala singabantu. Ukala ukuthi hhayi lokhu kuncane, mhlambe uzuy'tshela ukuthi hhayi ngivele ngadlula nje eceleni. Kanti ubungeke udlule, uNkulunkulu okudlulisile ngenxa yomusa nesihawu sakhe. Ubone umuntu egula kakhulu, uzwe umuntu ethi inyama egulayo ngaphakathi nginenjabulo, ngiyaphila. Isihawu sikaNkulunkulu esimenza ukuthi akwazi ukuhlukanisa umzimba nomphefumulo. Bazalwane, siphiwe inhlanhla
thina esikholwayo, thina esithi samukela uJesu, wokwazi ukuhlukanisa umzimba nomphefumulo wethu. Sazi ukuthi inyama inendawo yayo. Sazi ukuthi umphefumulo unomnikazi wawo. So ngalokho bazalwane, senzelwe umusa, senzelwe isihawu, senzelwe ububele ukuthi konke esikwenzayo sazi ukuthi akukho esinamandla okukwenza, akukho futhi esingazenzela khona ngokwethu. uNkulunkulu uyasipha amandla okuma, uyasiqinisa noma sesibuthakathaka, aze asho ukuthi amandla ami ayakubonakaliswa ebuthakathakeni benu. So ngenxa yokuthi ububele bakhe busuke sebuqhubeka budlala indawo yabo. Bazalwane, ngithi uma ngilifunda leli zwi, kwavuka enhlizweni yami izwe liku-Isaya elilapha ku-26 u-Isaya. Uthi uma ngabe ngempela umethemba uNkulunkulu, umile ethembeni, umile ethembeni elinguKristu. Uthi uNkulunkulu yidwala lami, umile kulokho. Ukhumbula ukuthi kunetshe abalenqabaya bakhe, elimile liyisisekelo. Kukhona enhlizweni yakho, kukhona empilweni yakho. Kwavuka leli zwi eliku-Isaya chapter 26 lapha ku-verse 3 elithi inhliziyo eqinileyo uyayilinda ngokuthula, okupheleleyo, ngokuba yethemba yena. Uyazi ukuthi ngathi uma ngilifunda leli zwi ngelinye ilanga ngangali-understand-a, ngangaliqonda ukuthi lithini. Uyayilinda ngokuthula okupheleleyo. Ukuthula okupheleleyo kaNkulunkulu noma ukuthula okupheleleyo okwami enginenhliziyo eqinileyo. Iqine ngandlelani inhliziyo? Ngase ngiya eBhayibhelini lesiNgisi langichazela kahle-ke, kuba clear-ke uma usufunda ngeBhayibheli lesiNgisi ukuthi uNkulunkulu uyakuqinisa wena othemba yena, akuqinise ngokuthula okupheleleyo, akuphe nje ukuthula okupheleleyo ngoba inhliziyo yakho iqinile nje, ayizamazami ekuthembeni yena. Awuzamazami noma sebethini, ayinyakazi inhliziyo yakhe ekuthembeni uNkulunkulu. Bese yena-ke eyiphelelisa ngokuthula, akuphe ukuthula nje okuphelele. Noma ngabe inkinga obhekene nayo ingakanani, uzoba nokuthula nje okuphelele. Imivuzo-ke leyo yokuthemba uNkulunkulu ngokupheleleyo. Bazalwane, ngathi uma ngilibheka leli zwi, ngabona ukuthi hayibo, besingamethemba uNkulunkulu ngenxa yobubele bakhe. Angasho ukuthi lo sefanele uyisihogo, ukuba wona kanye nje akuthatha kuphose esihogweni same time. Ngabe bakhona yini bathola ithuba lesibili lokuya ezulwini, bazalwane? Ngabe abekho. Kodwa ngoba ngenxa yobubele bukaNkulunkulu uyasilindela, uyasipha ukuthula okupheleleyo, sihlale sethembile yena ngoba yena esipha lokho kuthula okupheleleyo. Uma ngabe nje futhi uhamba ngobuqotho kuye, kunomvuzo ukuthembeka kuNkulunkulu. Siyakuthola kuDuteronomy 28 ukuthi lezi yimiso neziyalo ayishoyo ngale kuDuteronomy yizo lezi abuye asivuze ngazo, asho ngazo ukuthi uyobusiswa ngisho ekungeneni, ubusiswe ngisho ekuphumeni. Konke ngisho obeka isandla sakho kukho kuyokuba nesibusiso, ngisho inzalo yakho, ngisho ingadi, ngisho ini. Uyabona ukuthi umvuzo awulayisha phezu kwethu uNkulunkulu ngokwethemba nje kukodwa. Mhlambe besingasithemba isihawu sikaNkulunkulu, mhlambe besingathembela emseni wakhe, ebubeleni bakhe, sethembele nje ukuthi noma ngimubi kangaka, kodwa uzongizwela uNkulunkulu angilungise, angiphuthe into shape. Uyazi ukuthi uNkulunkulu kukhona umculo oke wathi uyithatha into engilutho ayihlalise namakhosi. uNkulunkulu wenze njalo, bathi sebekudelile abantu, angakudeli yena ngokwesihawu sakhe. Bathi abantu sebengasafuni ngisho ukukubuka, sebekukhomba ngekhanda. uNkulunkulu athi, woza mntanami, akukline. Alingise uDavide efuna owayesele endlini kaSawuli ukuthi amenzele umusa. Uthi oshoyo uthi kunoMefibhoshethi olunyonga,
uMefiboshethi ukhona. Uthi mayefika uMefiboshethi uthi ngiyinja nje angeke ngikwazi nokuhlala etafuleni. So uDavide uyamenzela umusa khona lapho uthi uzohlala la sizodla nawe every day. uNkulunkulu wenze njalo. Ukuthatha noma nawe usuzenyeza ungasazi uboni. Abe nesihawu kuwe, abe nomusa kuwe, abe nobubele kuwe, akulungise, akuthintithe, akuhlalise namakhosi. Ngike ngathinteka ngilalela umbono womunye umama ekhuluma ngetafula alibona inkosi imthathile ngokomoya imkhombisa izulu. Yathinteka inhliziyo yami ukuthi uma ngabe sihambe kahle seyibizwa imiphefumulo yethu, itafula lethu, isihlalo sethu siyavuleka ukuthi nakho la uzohlala khona mase kudliwa, usuzodla nenkosi ngosuku lokugcina. Ngike ngamangala ngilalele nje izinto ey'khona zonke kwisambulo, kodwa mase uzizwa zishiwo umuntu, inkosi esikuvezile kuyena yambonisa, uba nalokho kumangala uthi Nkosi ngisize ngingasuki kuwe ngakuphoxa endleleni. Khona leli culo elisecilongweni elithi ungisize ungigcine ngingamphoxi endleleni. Nkosi yami, esesenzela umusa kangaka, esesenzela isawu kangaka, bese siyahluleka abazalwane simphoxe endleleni. Uthi-ke laphaya kwizaga 2 uverse 7 uthi uyabekela abaqotho isibusiso. Uyihawu kwabahamba ngobuqotho, kwabangenacala. Uma nje uzohamba ungenacala, uyakuvikela ngenxa yesihawu sakhe. Uba yihawu uma nje uzohamba ungenacala phambi kwakhe, ubeqotho phambi kwakhe. So uyasilungisa, uthi uverse 8 walezo zaga 2 uthi egcina izindlela zokulunga, elondoloza imikhondo yabathembekileyo bakhe. Awu bazalwane, athi lapha kumahubo akayukuvuma nokuba unyawo lwakho lushelele. Athi uyakuholela nasemadlelweni aluhlaza. Ayibo, abuyisa umphefumulo wakho. Uyabona ukuthi uma ngabe ungakuthatha indlela yokukholwa, ukuyenze ibe practical, ukuthathe umelusi umbone eqela imfuyo. Uma ngabe ishona ngasemgwaqeni ayeqela ayibuyise, mayishona ngaseweni ayeqela ayibuyise. Wenze njalo uNkulunkulu ngezwi lakhe kithi bazalwane. Ngoba kwesinye isikhathi siconcentrate ey'ntweni esizenzayo bese singasaboni noma eseqela, bese sikhalakathele eweni. Bazalwane, namhlanje inhliziyo yami inokuthi nje ake sibuyele kuye, sike sihlale phansi, sike sibheke ukucule leli culo ethi namhla Nkosi ngiyamangala. Uma ngibheke emuva uzosibona isihawu sikaNkulunkulu, uzobona ububele bakhe obungobaphakade empilweni yakho. Ngoba ngempela asihambanga kahle. Kukhona la singazange sihamba kahle khona. Kukhona la esisone kakhulu sanhlanhlatha sahamba kude. Kodwa kwaba nesihawu kithi wasibuyisa. Ngike ngabheka ngisho indaba sesiphelile isikhathi. Ngibheka indaba kaSamson. Uthi uSamson wayoganwa kumaFilisti, kwakuyicebo likaNkulunkulu. Kodwa ukuthi adalule imfihlo, angiboni ukuthi kwakuyicebo likaNkulunkulu, angazi. Kodwa bamkhipha-ke amehlo, wawuthola umvuzo wakhe. Kodwa wabuyela kuNkulunkulu. Usethi-ke Nkosi, angife nalamaFilisti, angilifeze imandate owawungithume yona ukuthi ngiyobulala amaFilisti. Angife nawo-ke ngoba mina ngonile kuwo. Isihawu sikaNkulunkulu wamnikeza abhekha amandla, wayibamba insika, wafa namaFilisti. Kuthiwa ayemaningi kunalawa ayewabulala esaphila. Bazalwane, uNkulunkulu wethu nesihe.
mkhulu umusa esiwubekelwe. Okwethu nje kwethemba singaguquki, iy'nhliziyo zethu yiqine ethembeni. Iy'nhliziyo zethu zibambelele ekuthembeni uNkulunkulu. Kumnandi, kubuhlungu, kukuhle, kukubi. Asibambelele because ekugcineni kosuku ikhona i-rainbow. Lukhona uthingo lwenkosazana. Uthingo lwenkosazana luvela emva kwemvula enkulu, emva kwestorm. Mase kubonakala uthingo, kukhombisa ukuthi hhayi-ke sekuzokhanya, sekudlulile okubi. Bazalwane, asibambeleleni ethembeni. Inhliziyo zethu aziqine ethembeni likaNkulunkulu, ngoba yena kuthiwa uyidwala laphakade, idwala elingunaphakade. Ku-Isaiah 26 uvesi 4 wakhona uthi thembani kuJehova kuze kube phakade. Ngokuba yena uJehova, yebo uJehova uyidwala elingunaphakade. Yilokho-ke ebengithi asikhulume ngakho namhlanje. Ake sibambeleleni kuyisihawu sikaNkulunkulu, sibambeleleni emsini wakhe. Uthumela indodana yakhe ngawo, umusa wakhe, isihawu sakhe esingunaphakade. Nanamhlanje sisaphila, nanamhlanje siyona, sibuyele asibuyisele kuye ngokomsa wakhe usuku nosuku. uJesu Kristu uyinkosi, asikhuleke. Siyabonga Baba wethu ongcwele, izwi lakho khuluma ngalo licacise ey'nhlizweni zethu. Sethembe wena, asinalo elinye ithemba. Iba-ke Nkosi nalabo abahanjelwe zihlobo, ube nalabo abagulayo, ube nabo abaney'nkinga ey'nhlobonhlobo. Wena uyilanga lolungiso, udalile ukukhanya kuyindodana yakho uJesu Kristu. Uma sethemba kuwe Nkulunkulu wethu, uyayilungisa nemikhondo yethu, usibiyele ube yihawu ekuphileni kwethu. uJesu Kristu inkosi, amen. Inkosi ibe nani-ke bazalwane. uJesu Kristu uyinkosi, amen.